Incwadi yesibili kaPawulu kwabaseKorinte. Nakuba ibizwa ngencwadi yesibili kwabaseKorinte emabhayibhelini ethu, kunezinkomba eziningi lencwadi ezikhomba ukuthi akuyona into yesibili ayibhalela ibandla laseKorinte lasendulo. UPawulu waqala lomphakathi kaJesu eKorinte kudala kolunye uhambo lwakhe lobumishini. Ungafunda indaba encwadini yezenzo isahluko se-18. Emva kokuqhubeka phambili, uPawulu wathola umbiko wokuthi izinto zazingahambi kahle khona. Manje wabhala incwadi esibiza ngeyokuqala kwabaseKorinte ukulungisa lezi zinkinga, futhi kubukeka sengazuthi abaningi ebandleni basinqaba isifundiso sikaPawulu kuleyo ncwadi bamelana negunya lakhe. Manje siyafunda kule ncwadi ukuthi uPawulu walandela yena uqobo ngalokho akubiza ngokuthi ukuvakasha kosizi. Emva kwalokho wathumela incwadi athi ibhalwe ngobuhlungu nezinyembezi. Manje emva kwazo zonke lezi zinyathelo, iningi kodwa hayi bonke abaseKorinte bakubona ukuzidla kwabo base bexolisa kuPawulu. Bafuna ukubuyisana. Manje uPawulu ubhala lencwadi ukubaqinisekisa ngothando nokuzinikela kwakhe. Incwadi yakhiwe izingxenye ezintathu ezisemqoka, ingxenye nengxenye ikhuluma ngesihloko esikhethekile. uPawulu uqala ngokuphothula ukubuyisana kwakhe nabaseKorinte. Bese esahlukweni sesishiyagalombili nesesishiyagalolunye ukhuluma ngesihloko sokuphana osokukhohlakele. Ezahlukweni zokugcina uPawulu uphonsela inselele amaKorinte asele aqhubekayo nokumnqaba. Ake singene uzobona ukuthi kusebenza kanjani. uPawulu uvula ngokubonga uNkulunkulu wobubele nenduduzo yonke olethe ukuthula nenkuthazo kuye nabaseKorinte kulesi sikhathi sokwahlukana nengxabano. Uyavuma ukuthi izinto kade zinzima emva kokuvakasha kwakhe kosizi. Uyacacisa futhi ukuthi usebaxolele. Ufuna ubudlelwano obuvulekile futhi obuthembekile. Kodwa kungani bemnqabile uPawulu kwasekuqaleni? Empeleni siyathola ekugcineni kule ncwadi ukuthi abaseKorinte abamamukelanga uPawulu njengomholi. Wayempofu, wayephila ngokwenza umsebenzi wezandla, wayengaphansi kokushushiswa nokuhlupheka njalo engenakhaya. Phezukwalokho, wayesikhulumi esingathandeki. Manje emva kokuba abaseKorinte sebevuleleke kwabanye abaholi bamaKristu ababecebile abathandekayo, baqala ukumbukela phansi uPawulu. Empeleni babe namahloni ngaye. Manje uPawulu uyaphendula, uqala ngokukhombisa ukuthi ukuphakamisa kwabo labaholi ngenxa yengcebo nokukhuluma kahle kwabo kungukukhaphela uJesu. Kukhombisa ukubheka phansi kwendlela yokuziphatha. Ubuholi beqiniso bobuKristu, kusho uPawulu, akukho mayelana nezinga noma ukuziphakamisa. uPawulu uyaziveza yena nabanye abapostoli njengezigqila zeNkosi uJesu obaholela odwendweni lokunqoba. Umsebenzi kaPawulu akukhona ukuthandwa, kodwa ukuyisa abantu kuloyo othandayo, uJesu. Emva kwalokho wathinta isidingo sakamuva samaKorinte sokuthi abanike izincwadi zesincomo ukufakazela igunya nezimfuneko zakhe. Lokhu kuyihlaya kuPawulu. Ibandla labo belingeke libe khona ukuba kaliqalanga yena. Manje uthi bona bangubufakazi bobuholi bakhe obuqotho, bayincwadi yakhe yesincomo. Uyacaphuna ngobuchule kubaprofethi uJeremiya noHezekeli ethi umoya kaNkulunkulu ubhalile incwadi yakhe yesincomo enhlizweni yabo njengabantu bakhe besivumelwano esisha. abaseKorinte abadinganga obunye ubufakazi obudlula lobo. Manje ukubalula kwesivumelwano esisha kuholela uPawulu eqhathaniseni okude phakathi kwesivumelwano esidala phakathi kukaNkulunkulu noIsrayeli esalamulelwa uMose nesivumelwano esisha phakathi kukaNkulunkulu nabaseKorinte esalamulelwa nguJesu nomoya. Isivumelwano esidala senziwe entabeni yaseSinayi sasikhazimula ngeqiniso. Senza uMose uqobo wakhazimula ngenkazimulo kaNkulunkulu, kodwa leyo nkazimulo yashabalala. Ngingabali ukuthi imithetho yaleso sivumelwano yayingenamandla ekuguquleni ngeqiniso uIsrayeli. Kodwa isivumelwano esisha ngokuqhathanisa sikhazimula kakhulu ngoba uJesu ovukile uyinkazimulo kaNkulunkulu futhi uphila kuze kube phakade, nokuthi ngumoya wakhe manje oguqula abantu ukuba bathembeke njengoJesu uqobo. Manje konke lokhu kuzwakala kumangalisa. Ngichaza ukuthi ubani ongafuni ukuba ingxenye enkazimulweni kaNkulunkulu uqobo. Kodwa uPawulu uyaqhubeka ukhombisa ukuthi indida yesiphambano iguqula kanjani ibheke phansi imibono yenkazimulo nempumelelo yabaseKorinte. Ngemva kwakho konke, inkazimulo yokuphakanyiswa kukaJesu njengenkosi yathatha indawo ngokuhlupheka, ukubethelwa nokufa kwakhe. Esiphambanweni uJesu wambula insindiso kaNkulunkulu, wafela izono zomhlaba ukubuyisa abantu kuNkulunkulu. Kodwa isiphambano senza okukhulu. Simbula isiqu sikaNkulunkulu, ungumuntu wokuzinikela ngokuphelele, ukuhlupheka ngothando olufuna inhlalakahle yabanye. Isiphambano futhi simbula indlela entsha yempilo, uphawu lwesiphambano. Umgomo kaPawulu ukuthi impilo nenkonzo yakhe kulingise isiphambano. Manje nakuba umsebenzi wakhe wobupostoli umakiwe ngokuthobeka, ukuhlupheka nobumpofu,
konke kwakungukukhonza amaKorinte. Manje uma ngabe bephika umpofu nokuhlupheka kaPawuli baphika uJesu futhi. Indlela kaPawuli yokuphila neyobuholi empeleni iwubufakazi bokuthi umele ngeqiniso uJesu owabethelwa wavuka. UPawuli ufuna ukubuyisana nabaseKorinte, kodwa ngeke azishiye kanjalo izinto ngaphambi kokuthi iziguqulwe futhi zamukele le ndida yokubheka phansi kwesiphambano. Emva kwalesi sikhalo esinothando, uPawuli uyaqhubeka ukhuluma ngesihloko sokuphana osekukhohlakele. AmaKristu angamaJuda emuva eJerusalema ayesewele ebumpofini ngenxa yendlala. UPawuli wayeqoqa imali emabandleni amasha ayewaqalile, iningi lawo elaligcwele abangawona amaJuda. Bonke babethumela isipho sosizo njengophawu lobunye kuMesiya uJesu. Amabandla akhe amaningi ayethokozile ukupha, kodwa abaseKorinte kulokhu kunqubuzana kwabo noPawuli babengasigcinanga isipho. Ngakho kuPawuli lokhu akukho mayelana nemali. Olunye uphawu ukuthi abaseKorinte abaguquliwe ivangeli likaJesu, okunhliziyo yalo indaba yokuphana. UPawuli uthi, "Niyawazi umusa weNkosi yethu uJesu Kristu ukuthi nakuba ecebile waba mpofu ngenxa yenu, ukuze ngobumpofu bakhe nicebe nina. Ubatshela indaba yevangeli ngezingathekiso zemali. UJesu wanikela ngodumo lwenkazimulo yakhe noma ingcebo. Wazehlisa ukuba afe njengesigqili esimpofu, ukuze abanye abantu abampofu ngenxa yesono nokufa baphakanyiswe bacebe ngengcebo yomusa kaNkulunkulu." Ukuba umKristu ukuzikisa le ndaba ijule engqondweni nasenhlizweni yakho, uyivumele ikuguqule ukuba umuntu ophanayo kakhulu, ulangazelela kakhulu kwabelana ngempilo yakho nezinsiza ukusiza abanye. Engxenyeni yokugcina yencwadi, uPawuli ugxila endikimbeni yokungqubuzana nabaseKorinte, amaqembuqembu abaholi ababathandayo, uyabhuqa, ubabiza njengabapostoli abagqamile kakhulu. Beza eKorinte ukuzikhangisa bona, bekhuluma kabi ngoPawuli, umholi ongaphumeleli. Engcupheni yokuzwakala bezikhangisa, uPawuli uthi ngempela labo abafuna ukuqhathanisa izifakazelo angabhekana nabo yena. Ngabe bawongoti beBhayibheli maJuda empeleni? Naye uPawuli ngokunjalo. Empeleni-ke wayengumFarisi. IBhayibheli lonke wayelazi ngekhanda. Ngabe bafuna ukuzibonga ngolwazi lwabo oluphakeme ngoJesu? Empeleni uPawuli umbonile wahlala naye uJesu ovukile. Empeleni ube nembono ngendli yesihlalo sobukhosi sikaJesu. Kodwa okusemqoka kakhulu, uPawuli wanikela ngempilo yakhe kuyimishini kaJesu. Unikele ngokuphila ntofontofo nokuzinza, futhi akakaze acela imali kwabaseKorinte. Akafani nabapostoli abagqamile kakhulu, abakhokhisa kakhulu. uPawuli ukusebenzela okwakhe ukuphila. Kodwa uPawuli uthi akafuni ukuzibonga ngakufezile, ngokuba lokhu akuzona izinto ezibalekile njengomKristu. Okunalokho, uzibonga ngokuthi ubuthakathaka kangakanani, ngokuba kulobo buthakathaka uthola khona uthando nesihawu sikaJesu. Njengokuba uJesu wake watshela uPawuli, "Umusa wami ukwanele, ngokuba amandla ami apheleliswe ebuthakathakeni." uPawuli uphothula incwadi ngesixwayiso esinohlonze kwabaseKorinte. Bayadinga ukuzihlola. Indelelo yabo ngoPawuli nendlela yakhe yokuphila nothando lwabo lwabapostoli abagqamile kakhulu, konke kukhombisa ukuthi abaqonda injula yokuthi ungubani uJesu. Abaphiliso kwabalandeli bakaJesu abaguquliwe, ngakho uyabamema futhi ukuba bazithobe phambi kothando likaJesu. AbaseKorinte besibili basinika intube ehlukile empilweni kaPawuli nendida ebekwe phambi kwethu isiphambano sikaKristu. Isiphambano siphonsela indlela yethu yokuziphatha inselelo, izindlela zethu zokubheka umhlaba. Sithanda impumelelo, imfundo kanye nengcebo, kodwa uNkulunkulu uthanda intobeko nobuthaka, ngokuba uthando namandla akhe enziwe aziwa ekuhluphekeni, ekufeni nasekuvukeni kukaJesu. Isiphambano futhi sivulela amandla aguqulayo nobukhona bukaMoya ukugcwalisa ngamandla abalandeli bakaJesu ukuthabatha indlela yakhe yempilo bese beyenze yabo. Ilokho emayelana nakho incwadi yesibili kwabaseKorinte.